Mbukelo we-NNTV nawo lapho khona le video siyabingelela. Namhlanje sila kwaMhlekalinga sihambele elinye lamabhizinisi elaziwa kakhulu e-South Africa. Mr. Sicela ukukunikeza ithuba ubingelele uphinde uzithule emoyeni. Angibonga ithuba mphathi i-TV. Igama lami nguSipho, isibongo sami okwamawelela. Ngihlala endaweni yaseSikhemelele kwaMhlabeyalingana. Ngiyi-founder yeMandlanani Funeral Service e-found-we khona la eSikhemelele. Njengamanje siseMandlanani. Angibonge nje ithuba. Okay. Mphathi wami, bengisicela nje usitshela kabanzi ngeMandlanani. iMandlanani itholakala kuphi, izinze kuphi, noma yiliphi igatsha elikhulu? Ngabe iMandlanani iy'nkampani esebenza ngani? Sichazele nje kabanzi ngeMandlanani la. Ngiphinde ngibonge mphathi. iMandlanani Funeral Service itholakala eSikhemelele, main office eseSikhemelele. La i-found-we khona, eqale khona ukuthi yaziwe. Sesinawo-ke ama-branch esesinawo namanye asazayo ama-branch. Njengamanje khona i-branch elikhona esinalo le-Ndumo. Kune-branch elikhona eceleni lapho uDoctor khona uMathabela. Likhona i-branch elikhona eBhambanana ngemuva kweBuzi elikhona khona. Asimile-ke siyaqhubeka nje sinama-branch eManguze likhona i-office elikhona elilapha eceleni nje kwaseManaba. Siyaqhubeka nje siyakhula naseNgwavuma futhi liyeza i-office elizoba khona nje maduze nje. Siyaqhubeka siyakhula eJozini nakhona naseMbazwane eCentral likhona i-office elizoba khona ezolivula nje. Ngicabanga ukuthi kule nyanga le sizoyiqala. Asimile-ke ngokusebenza, siyasebenza nje kakhulu, siyaphusha. iMandlanani Funeral Service iqale 2015 ngabo September. iMandlanani Funeral Service iqala khona la eSikhemelele. Inkampani nje enakekela kakhulu iy'dingo zabantu, iyakusiza umphakathi. Uma ufika uzocela usizo, iMandlanani iyakwazi ukukulekelela. Okay mphathi, bengicela ukuthi mhlampe usichazela kabanzi ngama-benefit umuntu angawalindele noma ukusizakala angafika akuthole uma efika eMadlanani, ikakhulukazi ngoba sazi ukuthi iMadlanani i-funeral isebenza kakhulu ngezemingcwabo. Uyini umuntu mhlawumpe angayilindela uma efika eMadlanani? Angibonge mphathi. Ngicabanga ukuthi umuntu uma ungena eMandlanani vele usuke engena ekhathazekile. Isuke engena efuna usizo. La eMandlanani-ke sinaso i-staff sethu esitrenekile ukuthi umuntu uma engena e-ofisi akwazi ukuthola usizo ephume ejabulile. Okukhona khona-ke sinama-benefit amaningi kakhulu esinawo namanye esisebhizi ngawo. Size nje kuma-policies akhona. Umuntu uma ejoyina la ekhaya siyamjoyinisa 200 rand, kube suka ngokuhlukahlukana-ke mase eya ngokuba mdala. Ama-benefit akhona sinayo i-decoration, sinalo itende, sinazo iy'moto, sinayo i-catering. Bese ukuhlukana iy'gaba zakhona-ke ukuthi umuntu uthanda ukungena kuyiphi i-category, kuyiphi i-policy esemandleni akhe. Sinalo futhi uhlelo esinalo esibhizi ngalo ukuthi sulwenze ukuthi noma unganayo i-ID sikwazi ukufihle, sikwenzele i-package yakho, ngoba phela akuthi awunayo i-ID akusho ukuthi wena sofana ulahle nje ungasizakala, ungangcwatshwa ngesizotha. Sinalo-ke lolo hlelo lolo, sibhizi ngalo nje, siyalwenza. Ama-policy-ke akhona ngingawaqala nje ngiwabize. Ama-policy akhona kuno 200, 220, 270, 320. Sesinayo-ke enye i-policy ekhona yaka 620. Yebo. Okay
umuntu uma efuna ukuxhumana nemadlanani uyayenza njani? Nitholakala kanjani ey'nkundleni zokuxhumana? Ngabe niyatholakala? Uma ningatholakala ey'nkundleni zokuxhumana, umuntu uyayenza njani ufuna ukuxhumana nani? Umuntu uma efuna ukuxhumana noMandlanani sinazo iy'namba ezikhona ey'nkundleni zokuxhumana besingaka-expose kakhulu, kodwa sisebhizi nako ukulungisa leyo nto. Beyikhona i-Facebook besixhumana kuyona, kodwa sisaba ney'nkinga, kodwa izawulunga nje maduze i-Facebook. Vele i-Facebook ubona wonke umuntu osuke ekhona uma ungena kuyona i-Facebook, bese uzongena kuma-emails. Ama-emails akhona uyakwazi ukuthi usithole khona uthi Mandlanani Funeral Service, kwi-email Mandlanani Funeral Service .co.za. Besize-ke emafonini 072 82 366 12. Ngicela siyiphinde inombolo 072 82 366 12. Inombolo leyo abayokuthola kuyo. inamba basithola kuyona Ikhona enye baba? ikhona enye Eyakhona la e-office nayo? ikhona enye 076 577 5230. Ngicela siphinde siyiphinde nayo 076 577 577 5230. Sorry, 5230. Okay, 5230 ekugcineni. Ngisacela ukubuza lana, ngibuzele nje umbukeli mhlawumbe ozothi omunye, mina ngishonelwe isihlobo sami, sishonele eThekwini, sishonele emsebenzini. iMandlanani ngabe yakwazi nokungenelela ekulandweni kwemizimba yabantu othola ukuthi abashonelanga mhlampe la kwaMhlaba Yalinga noma bekho kwaMhlaba Yalinga, kodwa sidinga mhlampe imoto engakwazi ukusithathela lowo mzimba isisondezele wona. Muhle kakhulu umbuzo wakho. iMandlanani Funeral Service ihamba yonke indawo. Ushonele eGoli useThekwini, siyahamba sikulande lapho usukushonele khona, sikulethe ekhaya uzofihleka ngesizotha. Ngale kokufaka enye imali ngoba vele usukujoyinela la ekhaya, siyakulandela nje umzimba wakho lo usubukhona khona, bese sizokubekela ngesizotha. Into esingayenzi ukuthi ufike uthi asiwulanda umzimba sizowubekela phinde futhi ubuyisele khona. Asukwenzi lokho-ke, kodwa umzimba siyakwazi ukulanda la usukukhona khona, siwulethe uze ngasekhaya, usondele ngasekhaya. Okay, siyabonga. Siyabonga kakhulu.